Ngiyadakelwa la. Ngeke bayanye. Yazi nguye lo tshontshe iPad yami lo. Impandla mesicwebezela kangaka uthukile. For sure vele mfethu uyangiphathula. Ngiphathulani mina? Doda buyisela iPad noma siyakubopha wena usuzolandwa amaphoyisa khona la. Bengekho ngaphandle mina. Lento sometimes benyamalela isipanini. Yimpho. Yabona nje wena wazi. Angasini. Ngiyakubopha. Ngenzeni mfethu? Cha vele usho nje. Yabona mfethu. Mina mfethu ngenzanga lutho mina. Uyabona ngoba ehlalezela nje naye bengamtshontsha usethi yimi ayikho ngisho evidence istory lesi Ramaphosa kanti usadelela siyambopha singadlali igebengu ntshontshela nepresident anginandaba mkhulu. You deserve to know more. enca.com